Mama. Yo. Bhekani, bhekani, bhekani. Ilaba yenza kame. Loko no wala ntiti ba ta fika eku yi ka mani. Angisibhedlela lapho sengosifuna isiqomo mntana umuntu sokuthi mina nawe ndaba sikhulumela ngale kwamafomu angikhuluma nawe la ngathi awungizwa kahle. Alahle elaba yenza kame. Kahle iya kundlela iya kuyila ngite kundlela. Ukukhuluma iqiniso ngempela mama nami angazi ukuthi ngiyaphi. Kodwa ke sengibonga lezi nyawo zami ukuthi zingane zangibeka lapha zangibeka ethubeni lokuthola ithuba. Ngiyajabula ukubona. Ungombe ubutisa. Ngabe nginqabela nje impela mina ngathi cha. Ni vutisa. Buza. Bhekani loko no ku nyika mbilu ya mina i nga ndlela hi vutomi bya mina xi nga ka nga pfuki na siku na rin'we ni xi rivarile. We mama ngizokwenzela isitimela. E-homemade. Esenziwe ekhaya ngenqo. Uma nje mfethu wena unganginikeza wena ngikuphathe kahle. Ngizokwenzela isitimela mama esinamatoloti sangamashumi amathathu. 30. U-10 umphinda ngiphinda kawu-3. 30 lo. Bese ungizalela ingane eningi igcwale leso sitimela leso mama. Hayi xo xitimela na xi rhandza xem. Ene na ku twa leswi vulavulaka swo mara that's not enough xem. Awu, ntokazi. Ngicela ungithathe ungenze wakho. Ngiyathembisa impela ngizoya nami ngoba ngithuma khona ngizokwenza noma ngabe yini leyo oyifunayo. Bhekani thatha ku ni tshembisa swilo swo tala we ntsena i ni lavela leswi ni lavaka swona. No, noma yini, noma yini mntana womuntu. Uzolala kamnandi namhlanje Magudu. Nozinhle sithandwa sami. Yini wena? Ungibukani? No, bengithi wazolala kamnandi. Ngisakwenzela ukudla kwakho okuthandayo ne? Ah, okay. Soba right nje manje. Manje manje. Okay, man. Sisawulele kanti. Hello sithando sami. Hayi, famba landza hambi ncini xa sweswi tisa la ka mina. Awu, mntana omuntu. Ngoba kodwa usubonisile ukuthi le nhliziyo le isiza kimi. Waye ungavele ungikhulule kodwa bakithi. Hawu ani hi wefe ni impfumelela. Hayi, kulungile mntana omuntu. Angingayiculi kakhulu sengizoze nami ngiyona. Ngizohamba impela ngelapha ekhaya nami ngiyofuna ngeze ngiyithole noma yini. Uma kuthi angiyitholi, ngizocela umkhulu wami bangilekelele siyifuna size siyithole. A hi vekeni goe kwini hambi swi ta humelela ke a ri ziwe butbeka. Butbeki. Hayi. Nkosi yami. Yazi khona ngifuna ukuxoxa nawe yazi. Hey ngiyaphila sana sami nami ngikhumbule mama eh and ngifuna ukukubona. Ukuphi ukuphi nje manje? Hawu indlela izoba khona phela ukuze ngizokubona ngahlala kanjani ngikubona isiqaphopho sami bakithi awu my full stop. Uyazi mangakubonanga sana sami kufana nokuthi ke ngiyakweleta. Mana sohlangana khona lapha ukuphi vele ukhona lapha endaweni yakho. Oh. Okay, sami ngizoyenza indlela ukuthi ngize lapho ngizoyenza khona manje. Okay. Okay. Yeah, sis. Kwakunensizwa lapho kwakuthiwa umbonisi. Le nsizwa yayenesifiso sokuthi ibe nomuzi, ibe ney'ngane naye iphile kahle njengawo wonke aba zonke iy'nsizwa namadoda iphile nje nayo kamnandi njengawo wonke umuntu onesifiso sokuphila kamnandi. Manje le nsizwa kuyo kwakungahlangani mani, izinto zazo zazingahlangani kahle. Kwathi ngelinye ilanga ngiyilalela nje impela iphupha kwafika omunye umkhulu wathi kuye, Mbonisi, uza kuhamba uye kude lapho uzofika khona uthole ukuphumula. Manje ngicela ubuze ungangincedisa la ukuthi lisho ukuthini leli phupho? Hayi, nabo mfana wamzulu mana ha twisisi ku i lava yini. Ri ri ni byela hi timhaka ta marhandzu, ri ri ni vutisa ku xivongo xa mhe mani, ri ri ni vutisa ku vito ra mhe mani, ri ri ni vutisa ku ndlela ya ku ya kaya i fambisa ku yini, ri ri ni vutisa ku va ba mhe mani a ni koti ku twisisa. Kahlekahle la ta ni dlaya xidududu xa hala Natala ne. Awu, nakhona impela ngakujabulela ukubona umkhovu omuhle njengawe nobaba ngawuthanda kakhulu. Va twa yini? Famba landza hambi ncini i ti ta nyika swona. Awu wanganga. Awu wanganga bakithi. Awu ngangile. Awu ngangile bakithi. Awu Awu ungangile ngaboni ungangile ungangile Jesu ungabonanga lutho wanganga impela wanganga. Awu. Awu wanganga bakithi. Awu. Wanganga. Hey, wenzani? No. Hayi ngadlala isilokhu thatha lokhu. Uwashile uma wakho, ne? Uwashile uma wakho. Dlalisa manje. Ngi right. Ngoba right ukudla kwakho sina samanje ne. Cabanga phela ukudla kwakho kuthanda kakhulu. Awu. Kakhulu kakhulu. Isithando sami ngiyabonga kakhulu njalo. Kodwa zama ukuphuthuma phela sithando sami khona i-call ne. Ne? Eh ngifunayo mina la kumele ngiphuthuma khona. Call leyo kuzoba right le manje manje manje. Uye ukhathele kodwa. Vele uright usuku lakho. Awufuni ukugeza iy'nyawo. Hayi eh no uzongibambezela sithando sami. Ngizongibambezela nje usheshe uzogeza ntambama themba lami uzokungigeza mama. Mangibuya nje. Uzongigeza ne. Ngikhathele khona ukukhathala kodwa nje mangibuya because njengamanje bangilindile. Okay, ithi ngisheshise-ke khona. Uzohamba yabo? Okay. Okay sithando sami. Phuthume ne? Okay, khululeka manje. Wena le. Okay mama. Hey, lento yokusula ngala emuva ne. Thatha nefoni. Foni yakho nansi. Ifoni yakho. Ifoni ne. Nisi. Yeka le nto man na ifoni. Hello mama. Asikhulume ifoni. Fonela manje. Tetere teri tetere ti toro toti. Umuntu engazeshi. Ya. Ya. Wena Nozinhle wena. Suka nje endodeni yami. Indoda yami le. Yami. Hello Alondwe. Eh kusefaka ifoni endlebeni awukazi uyeyifakithi ifoni ayifake emlonyeni. Enza kanje. Hello baba. Yebo, kunjani? Okay, indoda yami le. Wena owami wena. Indoda yami le. Ngazona uzinhle bani bona la. Udlalisa le phone. Yey wena mani uzuyangithusa. Uyafa umuntu. Uyafa umuntu. Ubani ofayo? Kusambeni usalele umuntu. Uyafa umuntu emnyango. Ubani ofayo? Ubani ofayo? Uyafa umuntu ma. Ubani ofayo wena? Uphi umuntu ofayo? Ubani ofayo? Uphi umuntu ofayo? Mana phela nawe sibali. Ungangile sibali sami. Ungangile sibali vele wangathi khaxa njengengidi wathi khaxa sibali sami. Eh sibali. Manje sigijimela ukwangiwa. Sigijimela ukwangiwa. Okanye ukwangiwa suyafa. Ubani ofayo? Sibali sami mina ngithi kuwe ena angazi uma ngizwa yena. Ngithi lo muntu vele wanganga wangithi khaxa. Wanganga sibali sami lo muntu isikhathi eside kakhulu. Ey kodwa manje inkinga iyodwa sibali sami. Eish. Lo muntu unginikeza homework ndoda. Uyangenza so umsebenzi wasekhaya so into engazi ukuthi uyiqalaphi sibali sami. Umsebenzi omningi kakhulu. Yazi mina bengazi ukuthi umuntu uma esefuna ukukhipha inyembezi ukuzela nezitori ezingazwakali. Akuphazamise ekudleni kwakho kumnandi. Okuthandayo. Okwenzelwe umuntu wakho omthandayo. Phela manje sengizokushaya mina sibali. Ngizokushaya ngoyaba lwezimpama sibali. Uyabona yini ukuthi sibali ngizokushaya manje phela ngoba ngikhulumela ikiss madolo. Hayi sibali sami. Impela yasemzini usongamane ungishaya sibali sami ungibhuqose phansi uthi ngihambe ngesisu so. Kodwa sibali bona namhlanje ngidinga usizo lwakho ndoda. Ngidinga usizo lwakho ndoda. Hayi ukuthi mhlawumbe ungalicela ngolokhu ngibhizi ngikuphakamisa ngidlela kwengane so ngikhotha isithende ngifuna usizo lwakho baba. Ngidinga usizo lwakho. Le ngane mfethu ivele yangitshela ukuthi angihambe ngiyofuna noma yini. Manje sosaba manje noma yini mina. Musa ungikhulumela ama noma yini. Benikade nikhuluma ngani azethu ufuna noma yini? Ngizokwazi kanjani mina usungikhulumela noma nikhuluma ngani? Sibali sami ngimvele bekudumpotana sibala ngizwanga next. Angizwanga lutho sibali sami kodwa into engiyikhumbulayo nje impela kancane nengizwile ngathi yaduma kancane engqondweni yami. Besikhuluma laphana ngimthethe mntana omuntu mina ngizokwenzela noma yini nje impela empilweni make wangithatha. Wavela wathini sibali hamba uyofuna noma yini. Manje songisaphi noma yini sibali sami yini noma yini kanti? Khululeka sibali sami yazohlushwa into encane. Hamba uyofuna noma yini umnikeze noma yini. Uzojabulela noma yini. Uyangithola sibali sami? Thola noma yini. Wow. Kanjalo nje. Ndakubize kubizela amancane. Alondwe. Hayi. Kuphi ukudla kwamazana? Nakudla kwakho. Kuyabanda lokudla wangipudla obandayo. Cela ukudla sona sami lokhu okwanamhlanje nje okugcina lokhu esinakho. Okugcina. Ukudla kokugcina. Ukudla wena ukudla kokugcina. Ngeke ngidle ukudla kokugcina mina. Uyawa sisi. Ubani lo omfonelayo? Ubani lo? Hawu hey makhaya mfowethu. Hey bakhona, bakhona abantwana, bakhona impela. Na cha ngiyalazi icala lami ngiyeza impela ngisendleleni ngiwozayo ngiyaphuthuma. Lamagaya mfowethu no. Cha ngiyazi impela ukuthi sengilethi bakhona impela abantwana bakhona kodwa ke ngizofika lapho kungekudala. Yona muzungu. Ngizofika lapho kungekudala. Hayi hayi kulungile no akuhluphi. Sharp. Sithando sami uyazi mani angikudli umyeni wakho akudli ukudla okubandayo okufudunyezwe kahle sisi. Umyeni wakho akudli ukudla okubandayo okufudunyeziwe ne? Ngizobuya ngidle sithando sami ngiyaphuthuma nje manje sebeyangifuna lapha. Yezwa mama. Kulungile baba noma nje sowungiphoxile wangasakudla ukudla engiphe ngogqozi nofuqufuqu ukuthanda ngikwenza. No sithando sami mani khululeka. Ngizobuya manje uyazi ukuthi ubaba akudli ukudla okufudunyeziwe angithi. Ngizobuya manje. Kancane baba. Ne, hamba kumama. Kancane. Uhlala phi nalo makhaya? Usho ukuhlala okuzenza. Sengisho nje ukuthi yena nomndeni wakhe bahlala phi? Nkosikazi. Cha baba, angiqondile ukuyisusa. Ukuthi ngibona indlela nje niphelana ngayo namagayi. Nobaba lo noma ngingamazi ngiyabona ukuthi ubaba nje ophila impela. Uyaphila nje uhlobo lwabantu bala endlini. Futhi hayi nami sengifisa ukuthi ubaba ngingacela sangihlanganise nomama Magayi. Uhlanganaphi nocele wena? Uhlanganaphi noMagayi? Wazanaphi nabantu bamagayi? Ngiyabuza wazanaphi nabantu bamagayi? Ocele wazanaphi nabo? Sorry sisi. Ngiyabuza. Cha baba, ukuthi ngibona nje indlela eniphilana ngayo nalo baba lo. Ngathi nesikhathi eside nazana noMagayi. Lalela mzwana, lalela ngizokutshela into ibe yini. Uyangithola? Umkhwekazi wami mamthetho. Umkhwe wami uNsele. Le kaMhlabelingane. Uyangithola? Akaze ngizokuthiwa Nsele, akaze ngizokuthiwa I mean akaze ngizokuthiwa Magaye le kini. You understand? Anibonani bandosi nini? Nihlanganaphi noMagaye wena? Ungafuni ukunginyanyisa la. Okokuqala ulethela ukudla okubandayo. Kumanje usungibuza ngocele. Omagaya usufuna ukwazana nomama Magaye. Ulanda omama Magaye la ekhaya noma ulanda uzongenzela ukudla. Ingakho ungilethela ukudla okubandayo. Ufuna bona lo Magaye le. Bamba kanje. Ngiyahamba mina. Sala nengane yakho. Ngifuna ukuyisusa baba. Bengibuza nje. Ngiyahamba mina ungazongikhulumela into engayizwa. Sisi uyabuya ubaba ngiyaxolisa ukuthetha. Bo uyangijwayela wena. Ngibe ukudla okubandayo. Awu, mntaka mama, yabona mfowethu ke mina nawe selambana ngempela. Ubona ngibekela ukudla mfowethu. Ngathi uvela Vele ngilungise. wena wakwadlela nje esitsheni sasibalwakho. Cha phela ngathi mina nosibali siyinto eyodwa. Yeka nje ukuthanda ukudla, yeka ukuthanda ukudla. Hawu kanjalo phela ngizokubeka nje ukudla kahle ku efrijini leli lakanokusho efrijini lokudla nawe nesizulu phaqa mfowethu. Angimazi yazi umuntu ongalali njengawe. Yini into ongayenza uma ngithi hlukana nesitsha sasibalwakho? Hlonipha isitsha sasibalwakho akusiwubhuti wakho lo, usibari wakho. Awulalelwa nakulezi insuku. Why ungezwa? Samele ngeke ngikubambe wena ngikubhonye nje ngikubhambabule njengakudala. Yini ndaba usuyibona usumdala usunentshebe? Cha mfowethu ayibona. Nazi imbili izintazo. Yebo. Mina bafisa ngakuthuma ngigijime fast ubeka ngelikhulu ijubane mase kuthi ngiyakuthuma nje manje mfowethu. Ngithi ubuye ubaleka kakhulu fast. So Fast. Fast. Lokudla ngizokutshengisa ke uzokudleke. Letha. Wena ungijwayela kabi ukubonisa isifundo. Ngijwayela idla futhi. Awu, sawubona ntokazi. Akufanele ukungibona ayifambi laba kangibona lapha. Kunjani Bhekani? Njengoshelele mntana omude ngiyaphila impela unjani wena? Angipfukini. Mhlawumbe namunhla. Awu, wasungibuza umbuzo onjena manje indaba ngikunukela kabi yini namhlanje. Hawa ngicayiseseke ngophe namunhla. Awu, ihaba elingaka nkosi yami, ihaba elingaka. Kodwa ke into engiyizele namhlanje nkosi yami ngicela nje uzongikhulula amaketanga ngibophe kuwona. Yona into engangikhulula nje leyo kakhulu emoyeni wami. Hawu, itikete ta yena a ni bola ni ku nyikinisele ka we kumbe swa tiswicerera. Cha phela ntwana omuntu angithi uwena umuntu okumele asho. Futhi wena okumele ungasho. Futhi nje njengoba ungashongo nje manje, shuthi kusho khona ukuthi awukasho. Futhi uma usushilo ngizosho ukuthi usushilo kumele asho. So nje wena mntokazi isho kuphela. Shona mntana omuntu. A ni te ni tatisela hambi ncini se na swi lava ni kombisi swona. Ufuna ukuyibona into noma yini ngiphathelele nje namhlanje. Ufuna ukubona noma yini? Eh. Vala amehlo ngikukhombise imali. Ufuna ubona? Eh. Tada! Mpfula matihlo. Yawavula mama. Hawu. Iyona hambi Awu ncini. ngithe tada nje thuka nje kade indaba uyibonile noma. A ni nga ze ni chusa hi mavoko ya wena kumbe i swo swilo leswaku te ta ni tisela swona. Cha iyona mntana omuntu inoma yini le. Iyona noma yini engikhuluma ngayo le. Mntana omuntu ngiyazinikela kuwe. Anginalutho, anginamali, angisebenzi nje. Into engiza nawo uthando, ngicela ungithathe mama. Ngizinikela kuwe impela. Wa twa na ku twa na ku twisisa leswi u swi vulavulaka ni mara ni kombela ku ku byela leswi mina ni lavaka swona munhu loyi a ni lavaka ku a twanana na mina a rhandzana na mina. La munhu loyi a nga na vununa munhu loyi a nga nuna la a kota ku tiyimela timhaka ta yena a kota na ku ni sirhelela a kota na yena ku ti sirhelela ku before a sirhelela vana va hina. Awu Kalikhotho, wasukhuluma amagama anenkunzana kanje manje. Wakhulumisa kumuntu owumashonisa indaba kwenze njani? Wa eish a ni xi tivi nyana Xizulu ne mara ku na nghoma yin'wana ya hala Natal ya vanuna van'wanyana va ri kambe yi ri yini sasingenjena sawonwabantu e ya ya yo. Hawu ngiyayazi ngiyazi impela ntokazi ngiyazi impela. Na yin'wanyana ya na va ri ya mani na hambi sawu se va ri mani sawulo sawulo Sa- sal- Saliwa. ya saliwa Oh, ya. icala likababa anga va ri icala likababa swi ku yini Amacala obaba. ehe Hawu kwalano ngiyazi impela ntokazi. Usho ingoma le le kaSaliwa le edume kakhulu nje. Eh Awu mama, indaba ungibuza ingoma zakithi le kaZulu indaba. Uyawumamela yini umaskandi nawe? Ah, ni yingiseli ngopfu wa twisisa eish ko va Hey. Hey nomfana, ufuna ntombi yakho. Welidani-ke sifebe sentombazane, uya la ngiyangakhona. And wena umfazi wami wena. Lalela-ke wena, lalela-ke mfana wami. Bobuza, bobuza mfana wami yazi. Yonke into inomnikazi wayo mfana wami, uyangizwa? Futhi futhi mfana wami udlalela ey'tsheni ey'fayo manje. Kanti udlalela ey'fayo, ugibele endlini yesonto manje. Kumele wazi mfana wami ukuthi lowa muntu uyiligugu la kumina. Awamancane bhuti, ngicela nje uyeke ukungigqokela amagugu. Ume nje kancane ngamagugu mfowethu, usho into oze ngayo lapha. Ngingakusiza ngani bhuti? Sawubona. Oh, unyoko wakufundisa ukuthi abantu abadala bayakhala. Noma ufuna ukwazi ukuthi bakhaliswa yini? Ufuna ngikufundise ukuthi bakhaliswa yini? Nangebhadi ke bhuti nangesho. Le kwela ke sentshenteka abakaze bangifundise ngihambe ngifunda lwami kephi. Angiveli ngihambe ngifunda nje. Lalela-ke mfana wami ngikutshele. Yabo uma uhamba ungena ey'koleni zabantu abadala uzoyifunda-ke lento oyilandelela kubantu babantu abadala. Uyangizwa mfana wami? Nebunzi lenyoka uma ngalobukisisanga kahle. Ungagijima uzephule uthi ibululu. Kanti ke nenkunzi kaJakalasi imihlezi ikhala njalo enhla kwesibaya. Igcina isijwayelekile emadlebeni amazinyane. Lalela-ke ngikutshele mfana wami, ukubebetha akufani. Akufani ukubebetha kwesiphongwane nokubebetha kwenkunzi yempongo endala esimasendesende, uyangizwa? And futhi ngiyakubona ukuthi mfana impemo usufuna ukuyishaya. Kodwa-ke usayishaya emlonyeni. Kuzomele uyilinde yehlele ngenzansi ukuze ube inkunzi. Ngoba inkunzi ayilikhuluma kakhulu, isenigibele kube njalo. Mina bhuti ngiyaxakeka ukuthi uculela le ngoma. Ufike lapha wayethusa ingane wazibiza ngengoma. Kuyima songculela ingoma endala engayi-understand ingoma kaSarafina. Wayongculela ingoma ye-national anthem yaseMalawi okanye sive sihlukane pieces omunye ahambe omunye abhekele. Yena mfana ukhuluma nobani ukhuluma kanjalo? Uyazi ukuthi ngubani mina? Ah, noma ngathi ubani ngowakini. Nami ngumina owakithi. Mhlawumbe ngizovika. Mhlawumbe ngizosiphindiselela. Kwazi bani? Njengoba ngishilo mfana wami ukuthi abantu abadala benza kuphela. Suke gudluka endleleni na. Noma ngathiwa bayacula okanye bayahlabelela. Manje bangaculeli nje mina nalo muntu engimthandayo. Lokho ku-right kakhulu. Lalela, ubothi uma uthola ithuba uhambe uyibuze leyo nto leya ntombi ubumi nayo la. Ukuthi ubani umba olobola. Unyawo ezimankenke, ezimankenkenene. Imfungu ugogo umankankobo. Yezwa. Noma uhambe ubuze noma yisiphi isibotho esinjengawe, sibotho njengawe la endaweni. Kodwa futhi sengicabangile ufuna ukwenza isibonelo esibi emphakathini ukuthi umphakathi wazi ukuthi umuntu othandana nomfazi kambawule bovu mankenkele bovu kwenziwa njani. Uyangizwa mfana? Kanti-ke ubhuti omdala mina uNtsakela azange nje uthandane noma nkonkobolo ongangawe. Futhi umdala kakhulu kabi nje ukuthi ungathandana noma noNtsakela noma nkonkobolo ongaka. Bhuti unkonkobele umdala uyasithusa thina singabantwana mumbi. Awujwayeleki nje nasemphakathini sizingane uyasethusa. Ye wena mfana, ye wena mfana, ye wena. Indaba. Usufuna ungithinta nganye futhi. Lalela-ke bhuti omdala. Hhayi ukuthi ngiyakusaba. Ngihlonipha nje amagama kababa impela lo wasentshenteke wangitshela ukuthi mina abantu abadala ngingabathinti. Kodwa ke ngizoke ngibheke lapha ekhaya ukuthi angeke ngimthole nomkokobo lo ngangawe. Mhlambe wena naye niyokhuluma niwena ukhuluma into ezwa ezwakalayo nizwane kahle yena naye. Ya, bebendini. Ubani umagaye? Sewucele manje mina. Uwena umagaye sithando sami wena ucele. Awusabona ndosi mfowethu. Kunjani yaphila sithando sami? Kazi bayazi yini omagaye ukuthi sebenelungu elisha lomndeni efana namaqhamuke eLesotho. Mana phela kanti qinisileni ukuthi waseLesotho? Nna lebitso la ka ke Dintle. Ke tswa Lesotho mina he nga fela mafiteng ko Maseru. Mana amanzi uzwa kanjani uma usukhuluma izokwenyoni? Oh, utjho hore nna ke setla he hona ngiboa Sezulu. Mamela he morati wa go tloela today. Ha ke so bua le wena ka Sezulu. Ke tlo bua le wena ka Sesotho. Kodwa phela musu ukhuphuka kangaka sithando sami awu. Sungikhulumela ama-bombastic manje usungikhulumela imithwarelo nesikhwarankuwa. Ngizokuzwa kanjani uma usukhuluma leyo nto leyo? Eh? Kodwa kayi ngiyasithanda-ke isiSuthu. Kanjani usuku lwakho? Usuku lwami belu-right kakhulu sithando sami. Belunjani olwakho? Ngingekho mina. Hayi belibhora sithando sami kodwa selu-right manje ngoba sekukhona wena. Unjani mazwana? Sithando sami. Yini manje uma sumbuza abantu abathile? Abanjani? Angizohlala nabo so kumele ngibuze abantu ohlala nabo ukuthi bayaphila yini. Wawungabuza umakhelwane okanye ubuze usibali. Sithando sami ngiyathanda ukulimosha yazi usuku. Ngisukele endlini ngizobona isiqabhobho sami. Ngizobona isinqandampatha sami into yami imfishane into yami eqala egcina khona. Into yami yokuhleka. Eh? My full stop. Wena usuzongibuza omashonisa. Yini inkinga yakho phela? Ngiyaxolisa sithandwa sami ngokuthi ngimoshele usuku. Bengiyibuzela nje. Lalela uzohlawula. Uzohlawula? Yebo uzohlawula. Ngiyakuthanda ke ukuhlawula kodwa yimina ozosho ukuthi uzohlawula. Mana ke sithando sami uzohlawula ngani? Nini? Kuphi? Khululeka sithandwa sami. Kuzosho mina. Cha phela ukwazi ukufika ube i-victim maqeda ube i-offender at the same time. You understand? And lecala lakho likhulu. Kumele uhlawule ngento nento ephilayo negazi ehamba ngeenyawo ezine. Injani inkomo? Inkomo. Yebo inkomo impela. Angizofuna ngihlawule. Noma ufuna ngihlawule ngekhekhe? Unekhekhe futhi? Ah. Eh? Likhona ligcwele lithe mfi. Mana baby. Wena nje kumele uyikhethele ukuthi ufuna ini kodwa konke nje kukhona. Mana baby angeke sithanda sami ngathi ziningi izinto zanazo ezimnandi baby. Awunalo yini iapula ngithi ukuluma luma. He sithanda sami uyawangabaza amandla ami. Namandla futhi unawo. Hawu. Khululeka sithanda sami. Asithole indawo ngikubonisa ukusuka nokuhlala kwendawo. Angifuni ukuthi uhambe ukhuluma into ongayazi. Amanzi amancane lawa sithanda sami. Ey. Sazomela ukuthi umuntu athi ukuhlangahlanganisa lapha ngizobona ukuthi ngimisa kanjani. Eh, yazi kunemali enginayo lana bengisingayisebenzisa nje kunoma yini esifuna ukuyenza. Ucabanga ukuthi singathola indawo ngaleyo mali? Ucabanga kanjalo? Eyi, yazi sithanda sami usakhuluma ngemali kanje nginenkinga. Nginenkinga encane njengatheni. Ngifuna ukulima, nginephupho. Nginephupho lokulima, ngifuna ukulima kodwa manje ngishoda ngezinto ezincane. Izinto ezifana nembewu, amapayipi. Eh izinto nje ifenisi, izinto nje zokulima zasengadini, understand? And ngidinga amasenti. Ngikhunjuzwa yile nto oyishoyo. Hawu saba sami ungasho ngani sonke lesikhathi. Uma seze ngayithatha ngayithumela le ekhaya ugogo mina. Phela sana sama akukho lula ukuvela usukela umuntu wesimame umbikele usizi lonke umtshele ukuthi ufuna imali. Ngizoqala ngaphi nje ngithi? Uyazi sana sami uyisibusiso empilweni yami. Impela yazi ubambo lwami lolo lwaka left. Uyiba ubambo lwami lolo oluyilona lona. Sana sami ngeke ngize ngikukhohle mase ngiphumelele uyezwa mama. Kuyangijabulisa ukukubona una something. Ngicela uyithathe yonke le mali sona sami. Uthenge noma yini ofuna ukuyithenga. Mana ke sona sami. Ngizoyifaka namhlanje le mali. Awuthi ngivele ngifake Namhlanje namhlanje. Uzifakile sini. Hawu. Baby imali engaka? Awu sithandwa sami ihaba. U10000 pho baby. Imali engatheni nje le. Ube nakho okuningi. Bengizoyifuna. Cha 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 cha. Kuyeke ukuzama sithando sami kuyeke okuningi awuzamanga wenzile. You understand? Yo, Ngiyabonga kakhulu sithando sami. Ngiyabonga kakhulu mama yazi. Yo. Jalo morati wa ka nthwana na o lema eng ka sebaka se kana kana? Kankanaka kankanaka mrati awa kamkana yabo lesisuthu. Yabo lesisuthu baby. Hayi uthini? Ngithi sithando sami manje lento ithatha isikhathi esingakanani Into yani? yokulima ukuze kuvunwe phela. Okay, phela sana sana. Kuba nje inyanga ezinti. 3 months. You understand? Kuphela nje mali indaba le mali ujaha kakhulu, jaha kakhulu. Cha sithando sami angijahanga. Sonikeza nje ngesikhathi lesi esivumelene ngaso. Oh, manje indaba buza. Ukuthi nje ngiyakuthanda ukulima kodwa nje anginalo ulwazi nje ngalento yokulima. Yini ulwazi lani lokho emasimini? Ukulima, sikhuluma ngokulima nje. Sana sami thina sizidalwa. Eh ngingathini? Thina sizidalwe eziqoqolongelayo. Uyangithola? Idalwe ezinezinqolobane kanye neziphala, idalwe ezilimayo. Ukulima nje kuyimvelo yakuthi kwantu. You understand? Walibulala impela lo muntu izwa wathi uzwenza into yakini kumele ukuthi uqale uyofunda iminyaka engaphezulu kwelishumi ukuze wenze into yakini kini ungafuna ukufundela ulimi. Zwakala kujulile. Kujulile phela sana sami ngoba uwena ofuna ukujula. Ngiyakuzwa sithando sami kodwa mina nje ngaqala Sana sami ukulima kufana nokwenza ucansi. Ubani wakufundisa ukwenza ucansi? Uyahleka. wena. Ne.